Isimo sezulu sesibahlukumezile abangenamakhaya kuleli dolobha sebebasa umlilo ngemfucumfucu abayiqoqa kuze bafudumale bakhalelo ngalolu isandla. We're not coping really well, but surviving is something that is there, within God, because it's uNkulunkulu. But hence for the cold, it's very cold until now we stay like in the streets and stuff like that. Kuzomele baqinisele njengoba bezobhekana nezimo ezinzima kulandela imvula namakhaza okuqagulwe izangoma zezulu ezingxenyeni ezimaphakathi nezisempumalanga nezwe. Quite significant amounts of rain could happen from Sunday to, it looks like, by Thursday. So 4 days of rain, and then obviously when the rain starts it's going to get cold again. Kusenjalo umasipala waseMangaung uxwayise ngobungozi bomlilo. Yeah, these fires have a negative impact in the city. Some have a potential of burning some of the electricity cables and thereby cause a massive damage. Umasipala eMangaung uthi inzima indaba yabantu abangenamakhaya njengoba iningi labo liphuma ngaphandle kwedolobha nesifundazwe. Nanku umhlahlo wesimo sezulu nomkhushulwa. Intokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesikusho singenamahloni ukuthi ke silindele ukuthi ke amathuba bemancane njengoba selibafasi beduba inyama emvula kakhulukazi ke ogwino lapha kwaZulu Natal uyongena ke engxenyeni ezimaphakathi lapha eStern Cape ngale kwaloko sikho imvula esingaqhubeka sizilindele empumalanga kanjalo nasesifundazweni saseGauteng sisho sithi ngasentshonalanga silindele amathuba abemakhulu mawungena kakhulukazi engxenyeni esenkabeni yalapha ikakhulukazi enyakatho koloni ngale kwaloko abemancane nje mawungena lapha koBloemfontein West hlabele phambili sisho sithi siyobheka usuku lakusasa aqhubeka lamathuba amakhulu emvula kakhulukazi ke engxenyeni esilapha enyakatho koloni sizolindela ukuthi kuleza ndawo silindele imvula esingathanda ukuba namandla isixwayiso esikhishwe South African Weather Service silapha kusigaba sesine kwazinye indawo zingathanda ukuthi lezi imvula ke pheleze lokuduma okunomgozi moya engxenyeni ke esentshonalanga osuku lakusasa ngale kwaloko sika ngamafu mongena ke engxenyeni ke zingaseningizimu lapha eWestern Cape siyongena lapha kwaZulu Natal kanjalo naseStern Cape kwelase Freestata eGauteng empumalanga kube umkhamazelo nje ikakhulukazi lapha onqemeni izindaba awubheke nje isixwayiso sanamhlanje ebusuku lezamvula zingathanda ukuba namandla kakhulukazi ke lapha koAphindini nakusasa futhi singasiqhubeka sisilindele lesixwayiso sambe siyobheka amazinga okushisa ngisho ngithi ke thande nje ukubanda kakhulukazi lapha kuSutherland nokho libanda ngaphakathi nje kwezinye indawo lapha kwanyanga ogugulethu libande eEastern Cape lithanda ungabekezeleki lapha koqwaqwa ongena eGauteng kanjalo nomsondela lapha eBergville awubheke nje amazinga okushisa ngophamwe enhlavelanga liphakathi nje kwaZulu Natal osuku lakusasa ongena eFreestata libe phakathi eGauteng libande ikakhulukazi empumalanga uyongena ikakhulukazi ke lapha koParapolo ngathanda ukubanda kancane phansi eStern Cape lokubuza ukuthi majasi mangaki mawungena endaweni ephakeme siyesongena kuSutherland kubande noma uyongena lapha eCalvina uyongena lapha koAphindini la lizobe liguqubele khona ngisho ngithi ke ngiyayithatha indawo benobusuku obuhle.